Siyakhuleka ke kunina benkashana yamenzi eyaphuza umlaza ngamefa. Siyakhuleka enhla nasenzansi eningizimu nemaphakathi. Lo umkhulu Gwabini kanti le indalo media. Nganza kwethu ngicela ni like ni subscribe. Kulabo sebekwenzile lokho ngiyabonga kakhulu izandla indlula ikhanda. Nganza ukuthi video namhlanje ngizokwenza a follow up to a video I did previously, I think 2 months back. La engangikhuluma khona about my near death experience. Abanye bayibiza ngecoma. Kepha emntwini otadishe psychology leyo ke iyayibizwe nge-near death experience. Kanti ngokwa spirituality experience ejule kakhulu common ebantwini abambethe imoya yenzunza ukuthi at some point omunye mhlawumbe uzogula kakhulu aze avakashiswe kokhokho bakhe aphinda abuyiswe futhi emva kwesikhashana. Omunye mhlawumbe abe sengozini ethize, leyo ngozi leyo athi mangabe admit esibhedlela kutholakala ukuthi umuntu okuyikhoma noma okwi stage se near death experience. So this is an experience ejwayele ukuthi ibe unique only well in most cases ebantwini abani abambethe umoya wenzuza. So ngakhuluma ke nganza kwethu I was very graphic and I detailed yonke i-ordeal eyangehlakalela eyaholela ekuthenini ngingene kwikhoma. Ngizolinka i-video, i-link ngizofaka i-link kwi-description yale video. I-link ezokuthatha ikise kuleyo video engangikhuluma ngayo ilokhunjana my near death experience. Ngicela ukuthi ke uqala ulalele leya video, ubukele leya video, uyishare, ulike, ucomment. Ebese uyabuya kuzolalela le uma kuukuthi lesekuqaleni ubungakayiboni. Ngoba la nganza kwethu kukhona ama comment leyo video bayilandela kakhulu abantu, kakhulu yabathinta enhlizweni abantu abaningi. So ngakubona kunesidingo sokuthi ngeke ngenze follow up ukuthi kahle hle ihamba izifike iphi lento yongibathwa imoya yenzuza phezulu kwesabelo sempilo yomuntu. So iprogram yanamhlanje nganza kwethu. Oh, by the way, don't forget to like, subscribe, comment and share le khunjana lezi ngengxoxo sixoxa la. Umkhulu Gwabini lo. Nganza kwethu namhlanje ngifisa sike sibheke mhlamba ngisi nje ake siqhubeke siyidevelop leya video sasiyenzile ekuqaleni. Siyidevelop iqhubeke. Ukuqhubeka kwayo siyiqhubeka kanjani na? Sengifuna manje ukufika esigabeni la engithi khona mina umuntu ongasekho emhlabeni. Umuntu ongasekho emhlabeni noma ngabe kuthiwa wahamba ngayiphi indlela. Kodwa yena ngaso sonke isikhathi uhlale baza abantu abamenze abamlokhunjile abambulele noma bamphuci umphefumulo wakhe. Ngicela ukisho lenganza kwethu because this is going to be the most fundamental argument throughout this whole video. So ngifuna ukuthi ibe sengqondweni yakho le ngoba izokusiza uunderstand lama concepts amanya complex esizokhuluma ngawo la. So this is the thesis, the main thesis of my of ilokhunjana yale video ukuthini umuntu ongasekho emhlabeni, umuntu osedlulile emhlabeni, kungabe uhambe kade egula, kade ethakathiwe ngesandla somuntu, okanye ubulawe abantu abathize noma umuntu othize. Loyo muntu osuke sengasekho usuke bazi abantu abaresponsible, abantu okuyibona abamphuca umphefumulo usuke bazi nje bonke. Ngisho ungaqashelwa inkabi esuka le emazweni angaphandle kuthiwa izobulala wena, kodwa ngalolu suku umphefumulo wakho ophuma ngalo uyamazi loyo muntu osuke ekubulele, uyamazi loyo muntu osuke ephula itrigger. Ngisho ngabe kuthiwa ungidlisile okanye usebenzise imithi ejulile yokuthi ngilahlekelwe impilo yami, ngosuku okuphuma ngalo umphefumulo wami. Ngike ngakhuluma evidweni yami engiyenzile previously ukuthi kunale phase yokuqala ongena kuyona umphefumulo mawuqeda nje kuphuma
esiyikubize nge-out of body experience. Ile experience ehlukanisa your suffering esuke yenzeka ngaleso sikhathi ebese iyakuphumuza. Angiyiphinde le. Kunale phase yokuqala eyenzakalayo umuntu mangabe ephunyelwa ephunyelwa umphefumulo. Leyo phase leyo, it's an out of body experience kind of feeling. Immediately mawuqeda umoya ukuhlukana nomzimba, immediately impilo oyiphilayo, life stops ngaleso sikhathi. Imizwa, ukudonsa, yinini kuya. Ungamfica umuntu olimele kanzima kepha umfice engasakhali, kodwa wena mawumbuka usambuka nempawu zokuphila, kodwa manje akasakhali, akasabuzweli ubuhlungu esimweni asuke kusona. Loyo muntu usuke se-transita from being a physical human being ese-transita into a spiritual entity, a spiritual body. So ngaleso sikhathi ke ipain, ukulokhunja, ukudovadoveka komzimba, inhlungu ezisemzimbeni ngaleso sikhathi zisuke sezinqamuka ngoba ipain amagama asebenza kulomhlaba waka physical world. Hence the word pain. Into eyenzeka into enjani eyenzeka emzimbeni. Angeke uze uinflict ipain entweni umoya ku spiritual body. Asinawo amagama nje anjalo nganza kwethu. Izinto njenge pain, suffering, we don't have those things. Uma ngabe sesikhuluma ngezinto zakamoya, zaka spirituality, uma sesikhuluma ngomuntu osephumile emzimbeni wakhe waba umoya, akube kusababikho konke lokho. So nayi ipart ebaluleke kakhulu engayibona yenzeka kumina mhlazane nami ngi-experience lento nina abantu abaningi eniyibiza ngekhoma. Thina ke abantu abafundisa psychology siyibize nge-near death experience. Kusho ukuthi usuke in between umhlaba lo physical world nani ne spiritual world okanye spiritual realm. So iyayibizwe ke ngekhoma noma nge-near death experience leyo phase. Now ngakhuluma nganza kwethu I don't want to reduplicate izinto engazisho kwi-video yethu yakamumva le engangikhuluma khona about my whole ordeal, ukuthi ngalimala kanjani, ngalinyazwa kanjani, ngalimala ngalendlela yokuthi ngafa angisho njalo ngafa, kodwa ngafa imzuzwana ngoba ngathathwa ngisaphuthunyiswa esibhedlela. Kunesibhedlela ekuthiwa North Dale Hospital la eMaritzburg. Ngathi mangiphuthunyiswa lapho ile engafika khona impela ngahlala ngaba kuyikhoma ke isikhashana esideke lapho. Ngakukhuluma ke lokho kwi-video. Isikhathi eside la engaba khona kuyikhoma khona no dokotela lento ngayanzi sengiphapheme, kodwa no dokotela basesebengabaza sekukhona engathi kwasekukhona izinkulumo. Mhlawumbe nje ngikuveze lokho, kukhona izinkulumo mina engangizizwa in as much as I was declared umuntu ongathi mhlawumbe ngathi umuntu akasekho kodwa manje kwasesekulindekile ke ngenza into ethize ebese imishini bayayibhuncula. Ilento ethize ke engenzakalanga, kodwa mina ngesikhathi bengibona ngilimele nazo zonke isikhathi engangikukhoma ngaso, mina ngangeve ngiphila ngaleso sikhathi. Angithi ngilele embedeni ngiyisidumbu nginjalo, kepha kulobo budumbu bami nginjalo ngangivukile, ngangizibona isidumbu sami, ngangisibuka silele embedeni, ngizibona indlela engangilimele ngayo, ngizizwa zonke ingxoxo ezayikhulunywa ewodini. Baphuza ke abantu bakithi noma abantu engisondelene nabo ukwazi ukuthi ngikulesi yasimo, baphuza ukufika bezoqala ukungibheka, kodwa nje mina ngibazi bonke odokotela babe ngi-operator ngalezo insuku, ngibazi bonke abahlengikazi ababe nginakekele ngalezo insuku, kodwa bona babebona isidumbu futhi sekusele kona nje ukuthi hayi maye kwafika abakubo bazothatha i-decision
kanti ngenhlanhla ke enkulu abasekhaya baphuza ukwazi ukuthi ngisenkingeni enjeya. Nawe ngenzwa kwethu sengiphambili kakhulu ngokuchaza ke manje. Kahle hle into engifisa ukuya kuyona nizokhumbula ukuthi our main argument in this video is that umuntu ngesikhathi usushona, ngesikhathi umphefumulo wakho uphuma nje ngenza kwethu, usukumazi umuntu oresponsible. Ngaleso sikhathi nje umphefumulo ohlukana ngawe nenyama. Nawe uyababona abantu bonke abathintekayo ekukuphuceni umphefumulo wakho, or uyambona umuntu oresponsible ophuce umphefumulo wakho. Ngisho ngabe kuthiwa bekuyinkabi eqhamuke yakuzuma wangayibona, kodwa immediately uwaphansi mawukuthi uzogcina ushonile. Ngesikhathi ushona, ngesikhathi nje ushona, uhlukana umphefumulo wakho, uphume emzimbeni umoya wakho, uyambona loyo muntu. Ngiyabazi abanye beni bayibuza nje manje ukuthi hey mkhulu Gwabini, siyakuzwa kodwa sikuzwa kahle kahle uya kuphi nale video, uya kuphi naloku kujula okungaka. Nganza kwethu ngeke ngasho ngathi mina le experience, i-near death experience noma i-coma, into common kakhulu ebantwini abambethe imoya yenzuza. Umuntu nje ombethe imoya yenzuza unobuhlakani, unokwambulelwa kwezinto ezijulile ezingaphezulu kwalempilo lesiyaziyo thina. So ngiyalana ke ekuthenini nizokhumbula kwivideo yami le ndala ukuthi ngathi mina ngesikhathi bengilimala le ngalimala khona, ngesikhathi ngilinyazwa ileli qembu lalingilimaza ngaleso sikhathi, waphuma umphefumulo kumina. Ngazibona ukuthi lobu buhlungu esengibhekene nabo, lobunzima esengibhekene nabo ngokomzimba sekungaphezulu kwamandla. Ngathi mina ayi, lento ngisho njalo ngilimele la, ngilinyaziwe nje la kakhulu, ngilele lapha emgaqweni engangilele kuwona, isithathiwe imoto. Abantu ababengilokhunjile, ababengihlaselile, ngoba babesaqhubeka bona khona ngilele lapho, babesaqhubeka besebenzisa ikhala babeyisebenzisa, beshaya beqinisekisa ukuthi ngampela kufanele bangishiye ngumuntu ophunyela umphefumulo. Okusho ukuthi ngaqala ngakhombisa izimpawu zomuntu osephunyela umphefumulo, kepha bona baqhubeka ba-inflict pain, ba-inflict harm ngenhloso yokuthi benze isiqinisekiso sokuthi ikhehle elikhulu, ikhehle lamakhehla balishiya lingasekho emhlabeni wabaphilayo. Kepha-ke ngoNkulunkulu emkhulu nangethonga kwakungenjalo, kwangekabi usuku lami ngaleso sikhathi. Kwakusaphakame kakhulu umoya wamenzuza. Kukhona izinto ofisa ukuthi ungithathe ungiwelisele kuzona, uyongifundisa zona, uyongicitsha ngaso, uyongivula amehlo. I-experience engaba nayo ngalelo langa, akekho noyedwa ongayihlalele e-university ayoyifunda, akekho noyedwa ongayifunda encwadini leyo experience. Iphethwe yimi kuphela. Nomunye umuntu futhi ombethe umoya wenzuza naye uneyakhe i-experience unique kule yami, kodwa ejule ngalendlela yokuthi amagama lemhlabeni awanele ukuchaza izinto esizi-experienceayo uma ngabe sine near death experience. Amagama ala emhlabeni esinawo esiwasebenzisayo to communicate, to convey messages, and so on and so forth, awacacile ngokwanele ukuthi achaze into engayi-experience ngesikhathi ngiba kwi-coma, ngesikhathi ngiba ne-near death experience. Ngiyaye ngizame ngakho konke okusemandleni ukuthi ngibachazele abantu engihlangane nabo, kepha futhi ngiyengibona ukuthi kubachazela kwami kuyaye kuhambe kuphinde kubashiye somewhere, akufiki kulento mina ngampela engayi-experience. So kade ngisashoyo nganza kwethu ukuthi sengilinyaziwe-ke la, ngilinyaziwe, ngashawa,
ngalimala nje kakhulu. Ngakhombisa izimpawu zokuthi angisekho emhlabeni. Okusho ukuthi ngesikhathi kuphuma umphefumulo kumina, ingalesi sikhathi ngivuka. Kwangathi ngiyavuka kodwa manje sekuvuka into esingayifanisa mhlambe nento eyismoke eyintuthwana nje evuka ephuma emzimbeni. Ngavuka sengumoya. Ngizibona ukuthi ngikhona ngiyaphila. Angisena pain. Angisezwa lutho, angisezwa pain, angisezwa manxeba, angisezwa lutho nje. Ngizizwa ngiphila nje kuwumina. Ngathola ithuba ngaleso sikhathi ngivuka, angithi isidumbu sami silele la. Ngathola isikhathi sokuthi ngikwazi ukuqalaza ukuthi hawu nje umzimba wami ulele kabuhlungu kanje. Obani abangenze kanje. Lonke idlanzana lalabo bafana nalezo zinsizwa ezazi responsible for leyo incident enkulu eyenzeke eMaritzburg. Ngababona one by one. Ngabona ababekade bevele bengilandela ngeimoto. Ngaphinde ngabona nalaba abathi sebeqala laba abanye besondela bengilimaza bekhipha izikhali bengilokhunja. Ngabona ngisho umuntu owaphuma okugcina emotweni esephuma naye eyo inflict pain, eyo inflict harm kulesi sidumbu esiyimina. Ngababona bonke labo bantu, ngababona sebebaleka ngeimoto ababehamba ngazo bagibela kuzona lezo imoto. Okunamhlanje lezo imoto ngiyazazi, ngazi imbala yazo, ngazi inhlobo zazo. Imoto ezasetshenziswa kuleyo case kuleyo lukhuni kuleyo incident yami. Labo bantu, labo bafana lezo insizwa, ngiyazazi ubuso. Ngiyazazi ubuso. Ngibakhumbula bonke abantu abajwayele ababedayisa ingingila ngalapho kuLong Market. Kulelo lapho ngase post office ngoba isigameko senzeka ngase post office kuLong Market ePietermaritzburg. Ngikhumbula ngisho umuntu owayedayisa ingilo owayedayisa ogwayi ngoba ngizokhumbula ukuthi lesigameko sami senzeka kuyinini kuLesihlanu ebusuku. Ngikhumbula ngisho ubhuti owayedayisa ugwayi la engangimbona ngisimo sokuthi kwasesekwenzeka isigameko la eseqoqe ngisho izinto zakhe ayidayisayo eziphethe oplastic ebaphethe oplastic. Ngikhumbula ngisho abantu ababethi hayi bakufonelwe amaphoyisa azolamula lento, hayi bakufonelwe iambulance. Ngikhumbula ngisho abantu abasondela emva kwami benyakazisa isidumbu okwase kubukeka kuyisidumbu phansi. Ngiyabakhumbula babenyakazisa isidumbu besipeqekula bebheka ukuthi asimazi yini. Uyabona phela edolobheni elikhulu kanje esiphithini sokuqala kweweekend ngase indaweni zokucima ukoma. Uma ngabe kuzokwenzeka isibhicongo esinje, wonke umuntu kaphume nodlula yafuna ukudlula ame abheke ukuthi ngingadluli kanti umuntu engimaziyo. Ngibakhumbula bonke labo bantu. Ngikhumbula babengidabukela ngaleso sikhathi. Ngoba ngangibabona kodwa ngase ngumoya. Amongst bona, crowd eyayibuka lesi sidumbu lesi. Nami ngiyazibona lapha ngiyisidumbu. Ngayibona imigaqo ababaleka ngayo ngezimoto abantu okwakuyibona abangenza lokho abangenzakalisa ngako. Engikuchazile kwivideo yami yokuqala. So niyayibona ke ngenza kwesilento engihlale ngisho. Ingakho makufika abantu kuthina njengakumina kumkhulu Gwabini athi umuntu hey khehla lamakhehla. Kuke kwakho nesigameko esikanje kwaze kwaphuma umphefumulo. Kwaze kwaphuma umphefumulo. Ngiyaye ngithi mina uyazi yini ukuthi lo muntu njengoba engasekho uyabaza abenzi abantu abamphuca impilo yakhe. Ngaso sonke isikhathi nganza kwethu. Umuntu nje make walokhunja waphuca umphefumulo usuke ebazi bonke abantu abathintekayo. Ngisho ngaye eMozambique yolanda inkabi. Uthi yayizobulala ikhehle elikhulu uGwabini. Inkabe uchwepheshe onjanjani. Ingicuthele ngendlela engicuthela ngayo. Ingizume ngingazange ngiyibone ngisho ukuyibona isiqu sayo. Kodwa ngikutshela ukuthi ngesikhathi ngiwa phansi umphefumulo uphuma.
ngesikhathi ngiwushiya umzimba isidumbu ngiphuma ngiba umoya, loyo muntu ngiyakwazi ukumbona. Ngiyakwazi ukumbona esebaleka, ngiyakwazi ukumbona eseqoqa wonke amathuluzi akade wasebenzisa ukungibulala. Ngize ngibone nanokuthi ubani abamthumelile. Lento ngenza ukuthi ye out of body experience. Lento ye out of body experience inobuNkulunkulu obujulile phakathi. InobuNkulunkulu obujule kakhulu phakathi. Uma ngabe usukwikhoma, yonke into seke wayidoubt empilweni, yonke into seke wayiquestiona ebikuxaka kade usaphila, uba nama-answers alezo zinto. Ukwazi ukubona abantu akade bekuthanda, ukwazi ukubona abantu akade bekubophela amanqine enyathi, ukwazi ukubona abantu akade behlangene ngawe. Uma nje ungene kwikhoma, ukwazi ukubona abantu akade behlangene ngawe. Kanti nawe ngokunjalo ukwazi ukubona abantu okade ubona, ubafica bekulindile, uloku uhlangana nabo one by one. Mawukuthi wawubona umuntu oyedwa uzohlangana naye yedwa, mawukuthi wawubona abantu abayigroup uzokuhlangana naleyo group leyo. Kuphoqa ukuthi uxolise, kuphoqa ukuthi ureverse, ubuyele emuva, ukhumbule ukuthi lo muntu wamona kuphi. Uyazi ukuthi mawungabe uqala ungena kwi out of body experience, mawungabe uya kwi near death experience, ukhumbula ngisho umuntu owamona ngocingo nje, umuntu ongamazi ongambonanga ngamehlo, kodwa owathi mayekufonela wavesane wambhekisa le ngocingo. Loyo muntu loyo mangabe ukwi near death experience noma ukwikhoma, ukwazi ukukhonjiswa ngisho ubuso bakhe, umuntu owugcine nje umuzwe efonini, kodwa ngelelo langa uyobona ngisho ubuso bakhe. Ngelinye ilanga ubona ngisho ubuso bakhe. Ngichazile kakhulu kwivideo yami edlule ukuthi ngalesi sikhathi ngikwikhoma, zonke lesi sikhathi engangikhoma kusona esibhedlela saseNorthdale, ngalichaza uhambo lami ukuthi kwaba uhambo olujule kanjani. Kodwa kona ekulichazeni kwahamba kwafika la engathi mina khona uconfronta yonke into kade uyibalekela empilweni kade usaphila. Kuneyigaba zakhona nakhona. Awuvesane nje uphuma umphefumulo ebese ufika kwabakini, cha. Uqala ulungise wonke amacala owashiyile. Uqala ulungise wonke amacala owashiye ngasemumva. Bonke ubuhlungu obuzwisa abantu. Kube khona la oxolelwa khona nawe ngobuhlo obubenze emhlabeni. Kube khona labo uthi mawuqhamuka kubona bakuthakasele, engebona bakini exactly, kodwa babakini mangabe usuki ukwikhoma. Ngobani? Basuke bekukhombisa uthando, bekulekelela ukuthi uqhubeke nalendlela osuke usuyihamba, ekuyisa kwabakini, ekuyisa kubani? Kumveli inqangi, ekuyisa la owaqala khona. So ngani zakwethu ngeke ngathi ukuthi ngeke ngiyenze le video ibe yi-follow up kule yale video yokuqala. Bengifuna nje ukuchaza, ngiqhakambise ukuthi umuntu mangabe ephuma umphefumulo, into yokuqala yenzayo uyayaqalaza abheke, abone ukuthi obani abaresponsible, obani abamphuce umphefumulo. Thina singasala le emhlabeni sididekile singazi ukuthi obani abenzeni, benza into ecashile ukuthi icashe kangakanani into abayenza. Lo osuke ngasekho emhlabeni usuke bazi nje kahle, bazi amagama, bazi izibongo, azi imoto abahamba ngazo, azi ukuthi bahlala kuphi, azi ngisho isizathu esenza ukuthi bamphuca umphefumulo. Njengoba nami ngaveza kwivideo yami yokuqala le ngangikhuluma khona about my near death experience ukuthi ngababona bonke abantu ababe responsible. It's a pity ukuthi imajority yabo kuyimanje yayincunzuka kancane nje yayinemgqibelo yayo. Emva kwaleso sigameko umuntu nomuntu wayenomgqibelo wakhe, kuyocula amagugu. And eminye yemingcwabo eyafika endlebeni zami
sengiyibonela nje isithombe kuma socials ukuthi hawu kukhalwa ngomuntu okanje kanje ukuthi ushonile. Ngisho ngithi ngiyamazi lo. Wayekhona esigamekweni sokuzama ukuphuca impilo yami. So ngenza kwethu impilo ijule ngendlela eyisimanga. Impilo nje ijule ngendlela eyisimanga. Kunabantu abakhethiwe thina njengabantu bakamoya. Umhloniphi umuntu wakamoya. Umhloniphi umuntu wakamoya. Yabona ngale experience enginayo ye near death experience. Abanye beni because kufika isikhathi sokuthi niphindela komkhulu. Ningakaze nibe ne taste yokwambulela okungale kwalokhu. So ingakho manifika kuthina sikwazi ukuthi sinibulele izinto ngoba vele amandla ethu nokwambuleleka kwethu akusekona kwalemhlabeni. Sekungaphezulu. So ngenza ukuthi asibambisane nihloniphane into yonke esiyenzayo. Sihloniphe impilo. Sihloniphe impilo. Awukeze uzame empilweni kuma surroundings okubona ukuthi ube usizo. Ube yikhandlela ebumnyameni, ube light ekukhanyeni. Ube nabangani kakhulu kunezitha. Ucophelele ukuhamba kwakho nokwenza kwakho. Ngoba liyofika ilanga la uyobhekana khona nako konke lokho kwenza kwakho. Uma kukubi uyophelela kuphike esihogweni. Kepha uma kukuhle ila uthi khona ke hayi uhambile uphindele phi kwabakubo. This is umkhulu Gwabini. Le bekuyindalo media. Ngicela ukuthi ivideo namhlanje siyibambelanga nza kwethu. Nayo ke comment section ake sicommente sikhulume mhlambe nje futhi makwenzeka ukuthi nawe unayo near death experience yakho. Awukuxhumane nomkhulu Gwabini ngijwayele ukushiya iWhatsApp line engitholakala kuyona. Ukusinikeza nje istory sakho ungenzele nje iVN ende. Mhlambe singaphinde sibuye la ngiyixoxe futhi leyo experience yakho wabanayo. Ngixoxele bani iaudience yendalo media ukuze sikhulisane sambulelane ngezinto impilo iqhubeke. Kanza kwethu asibonani ku episode elandelayo.